Abafuni lokhulumayo lapha ngweni wazwa kakhulu mina sha amayikho uSigodi uthayela salwa sesenhlalo sasama ngomoya kodwa mina ngithanda ukuyibiza nje umama sonke angiboni ngakho lomuntu ongihlulayo mase into ngiyayenza lokho nje ethweni kunangikho sekuyikho ukuthi ngisithanda ngisenzo sakho before ngiqhubeke ngiqhubeke sithanda insizwe incane udinga ukuthi utshele ithensile awonjalo yakho umuntu esimali la ungaba namahloni naye kodwa mhlawumbe kulungisa lokhu uthandile bafowethu ngizoke ngiqale mhlawumbe ngichaze ukuthi iyini insika mhlawumbe iningi bafowethu ukuba aliyazi nizwa nje ngendaba noma ngegama ngiseqina ukuthi insika kahle kahle insika men's network lapho kubona abantu besilisa abakwazi ukubuya khona inkinga zabo babhodle uma khona ongabaphathile kahle noma la bathola khona ama solution isizulu bathi ixazulula lithi nisho khona amasiko ingakho insika men's network idaliwe ukuthi kube khona la sokwazi ukukhulisana khona dodisana ukuthi mhlawumbe khona la engathi sekuphambwa ngakhona ngoba ke ngibambwe futhi ngithanda ukudeliver speech cha ngithanda uma ngikhuluma kube khona mhlawumbe ababuza imibuzo ukuze ngikwazi ukuzwa uniphendula kahle ukuze ngibone ukuthi into esoyikhulumile abantu bayakwazi ukuyithatha be-understand noma beyisebenzise uma ngiqhuma sengideliver speech nje ngizothi ngiphuma la mnyango njobe sengikhohle ukuthi bengithini ingcono uma ngabe ukhona engikusho kunina uma ukhona ungakuzwa kahle ukubuze noma mhlawumbe ukhona ukuthandile noma engathi ngishiye khona information ethile uyi-add ayikho inkinga angikho ngcono cha siyafana nje sonke kuyikho ukuthi ngibeke la ngibeke khona ukuze ngizokwazi ukusiza abantu abadinga usizo kodwa ngisho ukuthi sengingaphiwe nonke cha ngiyathemba ukunamisa esikoleni ngizothola kunemali endlini mhlawumbe ngakhona abangitela abathi mangala angade angidingi ukuthi wabalele ngabantu cha usho nje nani lapho kanti bafuthi impilo kanjani ngazo khona lele to respect responsibility okubona ngathanda kakhulu ngithanda ukuthi uma ngikhuluma ngimathinta ngoba lezi indawo siphila kuzo kakhulu mase sisemadolobheni sizingokwemfundo hleze mhlawumbe khona sebesebenza befunda futhi labo abazomfakazela abasebenza ukuthi emsebenzini laba sebesebenza khona lezo zinto lezo zombili izona izinto ezisebenza kakhulu izona izinto ezikwenza ukuthi ukwazi ukuvelela kubantu bekubona indlela eyiyona ngoba inhlonipho manje ngekho bafika kancathi ungazi ukuphila nabantu uma umuntu ahambe nje athi bengitsizwa ngitsizwa yona insizwa ngidinga nabantu ngeke kube insizwa ngalokho
Kezokwenza uzodelela umuntu la ngaphandle kushaya. Yaba ngisasethuka nqatsho. Yini bulawo yini udelela abantu awuyazi inhlonipho. Ukudelela yona inkinga kodwa ngokunqokole. Unqokolisa umuntu omaziyo ukuthi akana nkinga nomuntu unqokolisa. Ongeke athathe ngenhliziyo. Njengoba ngisho sikhulanga endaweni efanayo. Ngizama. Le inhlonipho bafethu ibaleka kakhulu. Ngala lo muntu. Uzosibamba ngaphi? Ngasibamba isikhathi lo muntu. Start. Ifile vele. Sikhuluma. Sothi ubaba uzele, uyitshela uzela amadodana ukuthi uzuliphi. Ilese sibuya la esitheni khona uma umuntu iba nakho ukuthi kuba lento ekuthiwa responsibility. Esimo umuntu wesilisa nje usegcekeni, yazi kulelo gcekelelo, noma thona banga libhekile yina lelo gceke. Kwalima lo yedwa umsenilimele, noma seningakhavani kodwa senilimele. Uzobonakala futhi ukuthi nilimele. Ngaphandle makuthiwa mhlambe simgcabile, lokho kuyintando kaNkulunkulu. Ngeke ngisho ukuthi kuyintando kaNkulunkulu, sezofica wena futhi usuthandana nami. Yebo uthi hayi emhlabeni ukuhlonipha inqumo cha. Manje kuthiwa ngibiased. Ngeke lokho. Yebo khona siyabahlonipha ngisho singabahlonipha futhi. Izinqumo zabo sibahloniphe.